Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi bheka abafundisi. Mangithi ngiyabuka ngibona abafundisi bayahamba ebusuku ngobumnyama bayothwala ukuthi nabo babe namabandla. Ubabone ngoSunday umuntu umbone eseshisa esevutha kanti uvuthiswa amadimoni, abanye bayaphuza baze bawe phansi. Ngibuka la, hey Nkosi yami, umuntu kufuneka ayibheke ukuthi ngempela uma uvutha ushumayela uvuthiswa yimuphi umoya. Jesu Kristu. uYesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa uTata uNtsibande nomama uNtsibande. Ndinobungqina bazalwane. NgoLwesihlanu last week Friday ndithengelwe amateki emsebenzini ngumlungu. Kuninzi endikwenzelwa abazalwane emsebenzini ngenxa yegama elilodwa nje elithi uYesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa baba nomama ekhayeni lezwi. Nami ndibulisa ndilapha e-Eastern Cape. Ndithi nami ake ndibulise ngoba ndajoyiniswa ngomnye umama. Ndiyaqonda uba umama futhi undijoyinise phaa kuJanuwari uba ndiphazame. Nami ndithi baba ke ndibonge konke ndikuthola ekhayeni lezwi. Ake ndibonge ngoba xa ngizwa ngomthandazo lo kwabaseRoma, hayi ngithi mangiwuzwa baba umthandazo lona, hayi ubufakazi ndinabo ngalo mthandazo lona. Ndinabo ubufakazi. Nami ndithi make ndidlulise ukubulela kakhulu ukuthi ngithole lo mthandazo. Ndimake ndibulele kakhulu baba ngoba ubufakazi ndinabo. Ndizobudlulisa apha emalangeni baba ubufakazi endike ndabuthola ngobufakazi obubuya kumthandazo wabaseRoma. Undenzele okukhulu kakhulu mandiwuthola, nami ndasendizingisa ngokuwusho nokuwufunda ukuthi ndiwumamelisise kakhulu. Ndimamele noba futhi nawe sewushumayela lapha egruphini, ndimamele baba. Ndiyabonga kakhulu baba. Nami ndingosindisiweyo owathola insindiso esebunzimeni baba. Ndathola insindiso endisebunzimeni, kodwa ke ndiyambulela uThixo. Ndimbulela kakhulu, ndenzela into enkulu. Yikho nami namhlanje ndikwazi ukuthi uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga baba kakhulu, ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukuchaza lo mbono engiqeda ukuba nawo esengiphuthuma ngifake yonke imininingwane. Yizwe ngathi angifanga yonke imininingwane. Ngibingelela kuwena, kumama, kubazalwane endabeni yendlu kaJehova, ibonelela nasekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. La ngiphupha nginonogada kwenye indawo engayazi ukuthi ikuphi. Ngibona nginonogada bese kufika umuntu ebusuku, kodwa ingathi iseyintatha. Kufika umuntu ebuye endaweni bolezwe kumnandi yabo, efike ngena ungithola ngihleli nonogada. Lo nogada angimazi mina ukuthi ubani. Bese yafika lo muntu ufike ungitshela ukuthi yena ufuna ukuyithatha impilo yakhe, ufuna ukuyibulala, sekhathele kuphila. Kodwa uyazwakala ukuthi ungumzalwane. Uma engichazela yena uyazwakala ukuthi uyamazi uNkulunkulu, uthi yena ufuna ukuhamba ukuyithatha impilo yakhe, ngoba kuyenzeka ukuthi uphile unjalo ungangeni ezulwini. So what's the point ukuthi ephile yena? So ngiyamkhuza-ke mina ngithi hey, ungalingi uyenzeke leyo nto leyo. Sengimchazela nge-glory kaNkulunkulu kulelo phupho. Sengiyamchazela, uma ngimchazela ukuthi angeke ukwazi uma phambi kukaNkulunkulu. Le nto isiyenzeka kimi-ke kulelo phupho-ke, nami ngizibona ngime phambi kukaNkulunkulu kunomzimba omkhulu, ungathi amanzi awubonakali lowo mzimba. Sengichaza i-glory kaNkulunkulu, sengichazela lo muntu ukuthi
uNkulunkulu, ngimchazela ngeglori ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani, kepha ngimboni mina, ngibona umzimba omkhulu ongamanzi. Uma ngimchaze ngiyamtshela futhi ukuthi uyazi ukuthi iy'ngilosi ziyambabaza uNkulunkulu ezulwini every 5 minutes ngokwesikhathi sala emhlabeni. Bathu ingcwele bayamkhonza, bathu ingcwele bayambabaza kakhulu kangakani mengimchazela. Bese ngiyamchazela-ke ukuthi not usekuthi angeke ube naye right ukuma phambi kukaNkulunkulu. Unaye right, kodwa angeke ukwazi ukuma phambi kukaNkulunkulu ngoba izono zakho ezinkulu kakhulu. Angeke lesono ozosenza sizokuvimba ukuthi ume phambi kukaNkulunkulu ngoba akanazi isono, yena uyingcwele kakhulu. Ngeke ukwazi, that's why ngeke ukwazi ukuma. Sengiyamchazela. Mengimchazela iglori kaNkulunkulu, umbabaza ubukhulu bakhe, kuqubuka abanye abazalwane ngabazi ukuthi bavelaphi. Bebelele labazalwane, iseyintatha isikhathi lapho kulela phupho. Bebelele labazalwane, sebayavuka bayangizwa ngichaza iglori kaNkulunkulu, bayengilalela nabo. Ngizama ukusindisa lo mfo lo, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyakubingelela egameni likaJesu. Ngimbonga nje kakhulu uNkulunkulu esangigcinile. Yebo khona sesisithi isikhathi ngihlukene nokuthi ngixoxisana noBaba. Kungenxa yefoni ekade ingaphilile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Futhi angazi ukuthi ngathini Baba ngendlela uNkulunkulu angenzele ngayo. Emva komkhosi uBaba wayeshilo ukuthi sohlangana nezinkinga, zangishaya-ke inkinga. Nokho uNkulunkulu sengenzela indlela yokuphepha. Nezibusiso-ke nje angibusise ngazo. Abanye abantwana bathola umsebenzi, intombazane yami eyothisha yakhushulelwa yayikwathiwa izoba i-HOD. Ngiyambabaza uNkulunkulu, ngiyamphakamsela udumo Baba osezulwini. Ngithi bayede ngonyama, uthembekile uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba, ngibingelela umama. Nge-Friday kwi-28 zika-February 2025 bengisemkhosini. Kusho ukuthi every Friday ngiba semkhosini, Friday, Saturday and Sunday. Ngivukile ngakhuleka umkhuleko waseRoma 10 verse 9. Mangiqeda ngakhuleka umkhuleko wami engikhulekayo. Mangiqeda ukukhuleka lo mkhuleko ngase ngiyakhuleka umkhuleko ongcwele okumahubo 16. Ngawuqeda lo mkhuleko. Ngikhuleka lapha ngiguqule ngamadolo ngibala kuBhayibheli. Mangiqeda ukubala ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngabuyeka ngaphathwa ubuthongo ngalala. Ekulaleni kwami ngiya fast forward. Ngabizwa ingane yami phandle na 17 years uthi mama sheshisa uzobona. Mangithi ngiyaphuma phandle ngathola ukuthi umhlaba uvulekile, isibhakabhaka sivulekile. Ngabona amadoda ebegibele amahashi nenqola engayazi, inqola lenginokuyibona ku TV lapha. Inqola leza kudala kodwa zasemazulwini. Baza ngazo la madoda bazobika kodwa mabekhuluma lapha enhlizweni yami ngiyababona umhlaba uvulekile. Bathi uJesu Kristu uyeza kusele 13 days uJesu Kristu ebuye. 13 days. Sengiyamangala ngithi kule ngane yami lena ene5 years. Ngijabulile ngithi ngoba wona ngane yami bewurepent ngoba laba abantu bathi bona abantu abazohamba yilabo abantu beberepenta kuphela. Laba bebangarepent abayikuhamba. Sengithi kule ngane yami lena 5 years at least wena bewurepenta awunawo umqhino njalo awunawo amabhruku, awusaqoke namabhruku. Nami ngokunjalo ngizizwe ukuthi nawe ngokunjalo urepentile awuqoke amabhruku awusafaki nomqhino. Ngisho kule ngane yami le 13 years ngayibona seyifake iskin jean sebhruku. Ngithi kuye kade ngokutshela ngithi mina shisa lamabhruku wakho kade wawakhipha wafaka lapha esayidini manje awashisanga nowashisa. Buka manje sengikhala ngayo ukuthi maye abantu bayokusala bangarepentanga nengane yami lengikhala ngayo ukuthi azangirepente. Bantu bakaNkulunkulu ngiyacela uJesu Kristu uyeza masinyane nami kangazi ukuthi uNkulunkulu ethi 13 days usho ukuthini. Isikhathi sesizulwini angisazi kodwa umhlaba bewuvulekile, amadoda ebezobika uJesu Kristu inkosi. Masizilungiseleni bantwana bakaNkulunkulu, ngiyacela Jesu Kristu inkosi.
Ngiyaxolisa mama, ukungidelete bese kungaphezu kwamaminithi okufanele ngiwakhulume. So ngiyaxolisa kakhulu, ngiyavuma ngonile, uNkulunkulu engithethelele. Nginanabo ubufakazi enginabo ekhaya lezwi. Ngibingelele kakhulu egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngizoletha ubufakazi obuthi ngesinye isikhathi ngilele ngingaphupha umuntu eza kimi nenkemba aphethe ummese, elokhu engiphonsa ngalo mmese sethi uletha ngakemuva uphuke ummese, uphonse uphuke, agcine esedonsa isibhamu. Awuzange kusebenze ngoba embonweni wami ngangibiza igama elithi uJesu Kristu inkosi, langisebenzela, ngiyaphila, wahluleka omubi. Ngaphinde futhi ngaba nenkinga engalweni yami. Le ngalo iyagula before, angazi kwakwenzakalani-ke kuyo ngoba nakudala mhlawumbe ko-2014 ngangaphupha umuntu engifaka i-knobs phakathi kuyo. Manje ayifangishini, bengafangishini kahle, kodwa since ngibiza igama likaJesu Kristu inkosi, isiyasebenza, isiyamuva, lokhu ngene nje ekhaya lezwi, isiyaphila. Ngiphinde ngibonge futhi ukuthi uNkulunkulu wasiza indodakazi yami, isesibhedlela iyobeletha, yayibeletha kanzima, kodwa uNkulunkulu wayihlenga-ke nomntwana bayaphila ngalo leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngibonge uNkulunkulu futhi ukuthi ungisizile kukho konke ebekuyinkinga empilweni yami. Nje ngiyaphila namhlanje ngingomsa wakhe. Ngithi ngesinye isikhathi ngisentabeni ngaSeven Days, ngangisebenza njengadini, ngithi ngisalima ngabona inyoka, ngasaba-ke inyoka ivuka phansi emhlabathini, ngasaba, ngagijima, ngabiza igama uJesu Kristu inkosi, ngayibona isibuyele emuva. Kodwa-ke emhlane wami kwavuka nje enye into eyaqubuka nje umhlane wonke, ezithembuzane eqinile ezingavuthwa, kodwa kuqinile nje sayinduna. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi nalapho wanginqobela, sekuphelile, nakho kuyaphela, noma kuyekuthi ngathi kufuna phambili, kodwa kuyaphela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ekhaya lezwi, uNkulunkulu anigcine njalo. Ngiyakha-ke, bafikile abantu esayithini yami bantshontshela iphampu, kwaba buhlungu kakhulu emoyeni wami, kodwa ngiyakholwa ukuthi izobuya. Bantshontsha iphampu nesivalo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyakholwa ukuthi uzobuya iphampu yami. Amen.